Uyazi ukuthi mkhulu ungafike uthwase endaweni yokuqala othunyele kuyo bese ugobela yakho bese kuba khona into ayenzayo ebhedayo. Yeah. Idlozi lakho lapho uma likushiya lapho. Mangaze ngazibuza ukuthi ngoba ngibuya ekuthwasini kade ngiyovuma lento efunwa ila makhehla why ngoba sengiphumile sengathi manje sengithwele kakhulu umzimba. Libuye futhi izokutshela ukuthi thina sisekho la sesingaphandle komuzi. Usifica khona. Selinyanyiswa ukuthi sekukhona into embi azama ukuyenza kuwe noma seyenze kuwe. Sanibingelela siyanemukela ohlelweni lethu le-Echo Point TV The Call lo bingelelayo uxolani mfana mbatha ke ushaya into bezethu sontshikazi ushoti uMantinda asiqomsothi dlimadle bana kwaJozi Icololo umtiti yakho dakhelo chacho umbukelo Echo Point TV ungakhohlwa ukusubscribe ukulike ukucomment ukuze sikwazi ukuthi episode sithathe sibeke ezingeni emagumbini amano omhlaba angihambe ngedwa ke namhlanje ke ngiphethe umkhulu ubuthelezi ke la ozivakashele la e-studio kodwa ke ngiyathemba ukuthi umkhulu uzothi fahla kakhulukazi azisho nangegama lakhe lasemnyangene ngoba asibange sisafika lapho kodwa nje ngokwami mangithe sile nomkhulu ubuthelezi ngiqedile ngizothatha indambo kezibuze kuye umkhulu akwazi ukuthi asibingelele bese azethule bese singena odabeni babukeli bethu abahle esibathandayo umkhulu siyakubingelela ku-Echo Point TV namba ababukeli bethu bafisa ukwazi ukuthi ubani lo namhlanje esihleli naye. Siyaphila kahle kunjani? Siyathokoza mkhulu. Umkhulu lo igama lakhe lokuzalwa uSamkelo Sibongo kaButhelezi. Yebo. Bese ukuthi igama lami ledlozi uthandwa inkosi. Nazo-ke. La ngidabuka khona ke ngidabuka eNquthu, eMondlo, la kuzalwa khona mina ke khehla lami. Yeah. Yebo. Umkhaya wami suka mathethi akithi nami ngikhosha yona inkaba yaseNquthu namkhaya. Nazo. Emambatheni ngiyazi ukuthi yithi abantu. Yebo, abantu. Yithi abantu khehla. Siphethe ngizwe mkhulu. Usiphethe ingane zakithi. Yeah, cha thokoza mkhulu siyabonga kakhulu khehla. Ngiyathemba mkhulu ngoba uzivakashele la uthe nawe awuze ulethe okuphethe esandleni. Yebo mkhulu ngithe nami ake ngifike nje sizobeke sikubekayo nathi lapha. Yebo. Yebo. Ayifike endaweni eright ke khehla lami ngiyakuthembisa ukuthi yonke into izohamba kahle nathi sobusiseka ngoba usufike wagcoba khona la. Bonga mina khehla lami. Yeah. Cha ake singene odabeni emkhulu kodwa ke sihlehlele emuva kancane ngiyenze kanjena ke uma ngikuthi ngifikelwe iguest entsha la ekhaya. Ngiye ngiqale ngihlehle emkhulu emuva ngifisa ukubona ukuthi noma ngifisa ukuqonda nombukela aqonda ukuthi ubani lo la ngoba singakubuka vele ukuthi yebo uqhizile mhlambe kukabili ke mhlambe ngenze ukuthi inyanga ngenze ukuthi isangoma igedla umthakathi kodwa sifuna ukuzwa ngawo ukuthi uyini kakhulukazi indlela yakho ijeni yakho oyihambile ngaphambi kokuba uthathe ubizo lakho ukuthi la kufikela kanjani ngoba lunifikela ngendlela ezihlukahlukene nomunye ukhuluma yakhe indlela nomunye futhi kancane ukuthi iyafana kodwa ke ilokho kusijabulisa kakhulu ukuthi sisazi ukuthi iyafikela kanjani wena lento kambuba usitshela umsebenzi wakho. Khehla lami lento ukungifikela kwayo yangifikela nje shuthi kahle yangiqala ngisafunda isikole. Kuyinto mhlambe nje bilokhu ifika ngamaphupho ifika ngokugula isikhathi esiningi. Ibuye ngiphazamise ke futhi nala esikoleni ibe umntwana nje mhlambe othanda ukuba late la into zesikole noma owenza kancane la into zesikole. Kuhamba isikhathi kwaze kwafika lesi sikhathi sokuthi manje sengumuntu ohlukanayo ke manje nesikole. Kwase kufika isikhathi sokuthi ke manje sengiyagula ke manje. Sekumuntu ohlushwa ukugula okuthile manje ukugula kwakhona kucaci manje sengiba omunye umuntu obona ezinye izinto abanye abantu abangaziboni. Kwahamba kwafika lesi sikhathi sokuthi ke manje lento isiphakama ngamandla ke manje. Kwafika isibonakaliso sasho lesi sibonakaliso kimi kwafika amakhehla asho lamakhehla time ndoda sekuyisikhathi sokuthi umukele umsebenzi manje sikunikeza wona nazi ikwami bangikhombisa ke nendawo okumele ngiye kuyo ngiyomukela khona umsebenzi. Ngahamba ngayofinyelela khona lapho kwaku 2019 shuthi ngathwasa 2019. Mangithwasa 2019 ngathwasa kulowo muzi loyo ebengithwasa kuyo kwasho ukuthi ngaphuma ngendlela engaphuma ngayo kwasho ukuthi mase ngiphumile kwase kucosta khona ukuthi ngiphinde ngiqhubekele phambili futhi shuthi ukuqhubekela kwami phambili kwase kuvezwe elinye ikhehla okwathiwa yilo leli khehla okumele manje liqede lokho kungaqedwanga lapho bengithwasa khona ekuqaleni.
noma lokho engazange ngize ngikuthole lapho bengithwasa khona ekuqaleni kwakuhamba kwami ke futhi lapho ngahlangana naleli khehla leli la selingisiza ke la ngibeka kulesi simo lesengikuso njengamanje namhlanje. Okay. Yebo. Lapana ohambeni lakho omkhulu usaphatha ukugula kunezifo ezenzakalayo kuwe kunezinto oyibonayo abanye bengayiboni khona lapho babe kuphi abazali mhlawumbe abantu esingathi yibona phela abawumbheki wengane? Abazali bebekhona kakhulukazi nje umuntu ebekhona bekukhona umama kakhulukazi eduze kwami. Uye umuntu ebebona lento mayenzeka esupporta ke naye ke futhi efisa ukuthi lento le ngiyenze ngendlela nje right futhi ngenze ngendlela le kufunekala ngakhona ngoba ngisho noma sengisetrustini naye bekhona futhi eduze kwami esupporta naye. Yebo bebekhona impela nje abazali bakwazi ukuthi bekulekelela baxhasa. Yebo bakwazi ukulekelela kakhulu. Esikoleni yakuhlupha kangangokuba ikwazi kwafika kusiphi isigaba yakhipha nesikoleni noma waphasa kahle oqeda? Cha angifuni ukuqamba amanga nje esikoleni yangihlupha yazi yangibeka kulesi sigaba sokuthi ngiba umuntu ophazamisekayo nasesikoleni ngoba noma ngiqeda lapha esikoleni ngaqeda ngendlela engekho kahle okushuthi nje ngawumuntu owaphuma esikoleni kodwa ungaphumanga neziqu lezo okufanele ngiphume nazo futhi nje umatikulethe nawukho. Manje la ebanganini noma mhlawumbe kukoza kwenu abantwana lapha esikoleni yayingekho nendlela mhlawumbe isimo sokucwaseka kibo noma nasesikoleni babe kusupporta bese kukhuphuka kuyele nakothisha isimo nomdlelwane bakho nothisha kwakubabunjani? Ukuthi le yami ke mfethu ayifani bingafani nale enginokuyibona yenzeka kwabanye abantu. Ukhona lo ukuthi mhlambe iziyamwisa eyakhe esikoleni mhlambe izimenza mhlambe imvuke kuba ngathi uvukwa idlozi esikoleni. Eyami nje bengithi mangihleli nje kuxoxwe nje ngizwe ukuthi nazi indaba ziyakhulunywa manje sekukhuluma abantu abadala. Ifike lento ikhulume nami isho ekushoyo ngilalele ibingafiki njengomuntu mayisifile bingayenza ukuthi mhlambe mayisifile sengizohayiza bifike nje ngizwe ama voice ekhuluma ngibone mina ezinye izinto uthisha mayibhala lapha nebhodini ngibone mina lokho kubhala uthisha ngingakuboni ngibone okwami nje. Lapho eyangithusa khona ngabona ngene inkuzimalanga enkulu yenhlwathi ngaze ngamemeza ngathi nansi inyoka ingene eklasini. Inhlwathi? Yebo. Abantwana bamangala bathi hawu lenyoka iphi inyoka ngoba phela siboni lutho thina. Kanti lento ibonwa yimi ngedwa kuphela. Okushuthi nje mina ibingihlupha ngokuthi kube yimi ngedwa engibona izinto nje. Ngizwa ama voice ngitshelwa ukuthiwa namhlanje manje sekuyisikhathi sokuthi uyasuka la uyahamba uyokwenza ukuthi mawuphuma la esikoleni hamba endaweni ethile uzofika uthola into ethile. Noma phuma esikoleni undlule emfuleni othile uzofika ungene kuwo kabili kathathu bese uhamba ekhaya. Mina bengile ngane nje enga-understandeki nje kahle uma ngikhula nje. Kwaze kwacaca ke makhamba isikhathi ukuthi hayi kahle ngingumuntu ombethe isiphiwo. Okay. Yebo. Okay, wazi. Okay, before ngifike kulombuzo angazi noma ngiphendulekile noma ngizwela kude ebudlelwaneni bakho nothisha ngoba lento yakufica esikoleni. Ubudlelwano bakho nothisha abazange bebe nakho ukuthi bexwaye bakhona ukuthi bekunderstand? Cha abazange beze bengixwaye bakhona ukungi-understanda. Yebo. Futhi akuzange kuze kube yinto mhlambe eqhama ngalo ndlela kuze kuhluphe kothisha. Bona kwakukhona laba abanothisayo ukuthi hayi lo mntwana ngathi khona into emhluphayo. Kuze kube uyo lo thisha loyo yedwa office azasondela azobuza ukuthi hayi khamba kanje ngathi khona into kanje bese ngimchazela ukuthi hayi miss kunje. Kodwa ke kufundeka kuyeka phambili akuzange kuze kube into mhlambe ehlupha othisha kuze ngathi manje sengiyaxwayeka la kothisha cha. Yilo kunjani indaba kwangenzeki nifike ukuthi mhlambe ubuka umfundi bese kuba ngathi ungamtshela indaba kube khona okuvelayo? Lokho kwami kwangakafiki kulesi simo sokuthi manje ngibe umuntu otshela umuntu indaba zakhe ngaleso sikhathi leso kusangihlupha esikoleni. Bekusaxoxwa nami nje lapha. Bekusatshelwa mina ukuthi yenza kanje phuma simile sikulindile egate yabo bekusadilwa nami bengingakavezelwa into yokuthi manje usubona inkinga yomuntu. Bona bebesayibonakalisa kimi nje ukuthi bangobani bafunani.
ukuthi bafuna yes ikuhluphe lento uzuyinaka. ngize ngiyinake ngithe sengiyinakile ila ngithole khona ukuthi kahle kahle lento ibifuna ukuthi ngithathe lesi siphiwo sokusiza abantu. Ilapho ke okuvuleke khona amehlo ukuthi ngikwazi ukubona izinkinga zabantu ngesikhathi sengivumile ukuthi okay lento ngiyayimukela manje. Yebo. Manje mkhulu lana ke ibuya plento ngoba mhlawumbe kungenzeka ukuthi uyithathe emndenini khona wayeyiyo vele eqala kini washona yaqhubuka ngawe noma iqale ngawe nje kini. Cha ayiqalanga ngami lento ngoba noma mayifika kimi iyazichaza ukuthi ibuyapi. Okay. Ukushuthi lento lena kahle kahle into yasemandulo la mangithi ngiyabheka kokhokho nakomkhulu. Into ebikhona la kogogo abazala omama. Esibongeni sasekhaya komama. Esibongeni sasekhaya komama. Okay. Noma ikhona le ngapha esibongeni sakubo kobaba. Kodwa le enamandla kakhulu la empilweni yami le eqhamuka ngapha esibongeni sakubo komama. Okusho ukuthi la esibongeni sakubo komama babekhona ogogo kwakufanele bewuvume lo msebenzi. Noma benze lokho okufunwa ilabantu lapha. Base kwase kwaba khona laba abavele bathi hayi lento sizoyimukela ngokwesonto noma lento thina la ekhaya siyayivala. Kwaba khona abayivuma bathi mase beqedile ukuyivuma base bethi siyayivala kusophinde kube khona omunye umuntu ozophuma izogcina ngathi lento. Kanti lento le ayivalwa mangabe simqokile efuna ukuvela ngaye iyakwazi ukuthi ivele. Manje mangayi shuthi nje kahle kahle ngibanjwe into yakubo komama kahle kahle ilozo zakubo komama elingibambile. Yebo. Manje mkhulu mangayiziba ingifikele ngizibe isiphetho sakhona ngagcina kuyini ingadluli komunye noma isiphetho kungenzekalani. Angithi uyazi ukuthi ayikhonjwa inkosi isaphila. Ingakakhothama inkosi anikwazi ukubeka enye inkosi. Okushuthi kuze kubekwe enye inkosi kumele ikhothame lekhona. Shuthi kumele ngefe. Yebo. Shuthi nje uzothwala kanzima nithile uzuvume or uzuhamba emhlabeni de kukhane lapho bezokwazi ukudlulela komunye umuntu. Usaphila wena usalokhu ulokhu uyala kodwa uyaphila. Ngisadla enhlavana. Usadla enhlavana bazokuhlupha kakhulu. Bazokuthwalisa kanzima kakhulu. As long as usaphila bazokuhlupha. Bekuphuca konke nginakho. Bazokuphuca konke okunakho. Bazoze bakhomba omunye umuntu usungasekho emhlabeni. Abakwazi phela ukukhomba omunye umuntu wena usasekhona bekukhombile. Yebo. Hey abakahle bakuncenga mase befikile. Abakuncenga mase befikile. Futhi kuyenzeka ukuthi mhlambe bebekhombe wena usunabantwana. Lokhu uyakhula nabantwana bayakhula beze bejampele abantwaneni bakho bese wena kuwe bevala ngehlahla lokuhluphekisa nje. Ngife ngiphila nje. Ufe nje uphila bese beqhubeka nabantwana bakho. Inzima le ndlela mkhulu. Yabo uzuyivuma ngoba nakho usuyivuma usuyibona isiyenzeke einganeni ukuthi hayi angisale sengivuma ke manje ngoba nakho lento isibamba ingane yami. Yabo. Phela khona izinto abasuke beza nazo mabefuna ukuthi wena uthathe lo msebenzi. Okay. Hayi ukuthi nje basuke befuna ukuthi ugqoka amabhayi noma ufaka ubuhlalo. Khona inhloso ethile kahle kahle evuswayo. Yeah. Okay. Manje ke mkhulu ugobela ke wakho ke ngeke kwakuze uthinta kancane kiko. Wagcina umthola kanjani? Ugobela wami nje ngamboniswa nje ngilele ebusuku ngatshela wathiwa nanga umuntu ozokusiza kulesimo lesi. Ngathi mangabe sengibonisiwe yena ngamfuna ngaze ngamthola. Yep. Ngithe mangiqeda nje ukumthola ngaya kuwe emzini wakhe. Mangifika emzini wakhe okokuqala nje ngangangena ngangisafuna ukubona ukuthi uyeni lo muntu lo mina engithunywe kuye. Yabona. Hayi ngaye emzini wakhe mangifika emzini wakhe ngithola ukuthi hayi nangi lo muntu engilokhu ngiboniswa ngaye ebusuku. Ngavele ngacela umunye ubaba ngathi ngicela ngiphelezele. Masifika lapho wena uzohlola mina kuzobe ngazathi ngiphelezele wena. Inhloso yami ukubona lo muntu kahle kahle. Hayi mangifika ngithola ukuthi hayi nangi lo muntu uye lo. Bese ngithi kulo baba ayihlola wena mina sengimbonile lo muntu uye lo engimfunayo. Yebo. Ayahlola ukushuthi mangabe uzohlola kuloya mama lo yakuqala amathwasa. Bese kuzugobela. Ukushuthi saqala sathola amathwasa. Shuthi ngesikhathi lihlola leli thwasa leli likhona lokhu lihlupheka la eceleni. Liyahlupheka manje. Lihlushwa ilento elizwa la kimi.
lithe maliqeda lele linye ukuhlolela lo baba lo lasithi ngitshela ukuthi hayi mani ibutheleza awuchaza indaba yakho kwenzakalani kona uthunyiwe la ekhaya kontoze ngayo la ekhaya ngase ngisho ukuthi hayi ngithunyiwe impela la ekhaya kuthiwa ngifuna umuntu kanje uyena umuntu ozongisiza esimene kanje yabo bathi hayi ugogo usaphumile usasa abantu ngazi kuphi nakuphi wophinda ubuye kodwa shiya amanamba sizokufonela mangabe sebuyile ngempela ngabashiya amanamba uthe mayisebuyile ngafonelwa ngabuya ngazombona ukubuya kwami kumbona ngathi mase ngimbonileke kwangazi athi manje lento iqala phansi kuyahlupha ke manje isewesi ke manje ukumbona kwami yaqala phansi lento yahlupha ngoba ngaya ngangena ngathi mase ngingenile ngaphinde ngaphuma ngisho ukuthi lento le manje angayimukele kahle mina yabona phela ukumukela lento awuvela uyimukele ngathi into ozoyimukela ujabulile mase ngibuyela khona ngabuyela lapho ke nami ngase ngibona ukuthi la asisekho isikhathi sokubuyela emuva sekufanele ngihlale phansi ke la ngoba ukuphuma kwami ngaphuma angizazi nokuthi ngafika kanjani ngezo sengixoxela ukuthi hayi wena la ekhaya ufika unqunu la ngaphezulu ungaqokile uqimbile nje la ngaphezulu ugqoke ibhlue kuphela mase kubuya umqondo kimi sengilapha ngiyakhumbula ukuthi hayi lento le ingivuke ngesikhathi ngigeza ngisageza isingaphezulu shuthi nje ngathi ngithi ngifaka amanzi ngiyageza yabe iphakama lento kwaukuhamba kwami lapho afika kagobela nje nginqunu la ngaphezulu wathi ugobela hayi awuhlale la ngesikwazi ukukhipha ngoba masingakhipha kungenzeka ukuthi ushayiswe izimoto la ngaphandle biza abazali ngoba udidekile akubona inqondo ayikho udidekile hayi ngayikhipha inamba yomzali wafonela umzali kwathi hayi cha sekuyisikhathi sokuthi umntwana amukele umsebenzi wakhe mangenjalo ngoba lento le ngoba imikhipha kanje namanje ngoba isimkhipha kanje manje shuthi singampoza naseyimotweni lomntwana kwaukumukela kwami umsebenzi ke lapho ke ngathwasa ngendlela engathwasa ngakhona lapho kwaze kwafika isigaba sokuthi lo mama loyo bengithwasisa uyangikhipha ngendlela angikhipha ngayo ngithe mase ngiphumile futhi lapho sengiwumuntu osehleli sengithi hayi ngoba ngithwasile ngakhishwa ngalendlela engikhishwe ngayo for nje ukuthi nginganabi kakhulu yabona kulolo daba lase labuya ke idlozi futhi lathi hayi kukhona ke manje uMkhulu sekufanele uye kuye ke hawu awukanjani manje yazi ngaqala phansi ngadideka manje lathi idlozi sekukhona manje uMkhulu sekufanele uye kuye ke manje lo mkhulu usendaweni kanje uyaphuma manje futhi la yazi mfethu nganyanya kanjani ngafisa ukufa ayo ngathi ngeke phela ngihlala emzini nomuntu 1 year 4 months ngisakhonjwa komunye umuntu futhi hayi base bathi kimi lapho esikhombe khona yebo uthwasile ngendlela othwase ngakhona kodwa indlela ophume ngayo iyo le esikwenza ukuthi manje siphinde futhi siqale phansi sikhombe komunye umuntu yayizwa le nto leyo ngoba la wathi uthwasa khona kunezinto ezithile ongayitholanga ngendlela okufanele uyithole ngakhona kodwa la sikuthuma khona ila uzofika uyithole khona kanti nangempela ngesikhathi ngisathawusa lapho izinto zami beyiciciza mangiphuma lapho nje mangibuya kuloya mkhulu lo ila izinto zami ezivuke khona zama ngenyawo nje lo mkhulu wesibili uyovela waqaqa nje yonke into bengingazi ukuthi mhlambe yiye ngihlupha empilweni mhlambe angazi ukuthi ngayibeka kanjani lento ake sithi la ngithwase khona khehla lami ne ukhona into emhlulile logobela ukungenzela yona okay la ngithwase khona ekuqaleni ngiyakuthola ukushuthi kwazi kwafika isikhathi sokuthi azangikhiphe engangilungiselile lento yini akakwazi ukuyenza noma uyilungisa leyo nto noma ulwazi akangenalo singeke size sazi ke ngoba ke ogobela ke bayindlela zabo masizothwasa ngoba kungenzeka ukuthi mhlambe lento wayeyazi wayeka wangamasibomu wangalungisa noma udlula mhlambe noma mhlambe akayiphiwe lento yabo lase lithi idlozi lami wena yenza lokhu ozokwenza la mawuqeda sizokudlulisela phambili okunye ukuthola phambili ngathi mase ngiphumile khona ke kulomama ila engathola khona ke sengithola ikhehla ke leli laseSwazini cabanga ngisuka kaNobamba le kaNobamba sengisuka manje umuntu waseSwazini eSwazini yes
ilo lapho ke lelo khehla lela yilo ke laqaqa ikhwama ke Okay. laqaqa ke langicacisela ukuthi kahle kahle ngubani la ngazazi khona ukuthi ngubani. Yeah. Yes. Yeah. Kodwa ke ngoba ke naye lo mama wangisiza ngendlela angisiza ngayo siyabonga nakuleli khehla siyabonga. Hayi lunzima lo hambo yazi abaningi banokuthi nje banokuyibeka incike na iyalinka nasekutheni into enginokuyinotice omkhulu iyalinka nasekutheni isikhathi esiningi mangithi ngiya-interview wathi umuntu ngaqala yabona lelo gama angiliqala kulezi mangithi wamthola kanjani uGobela kuze uthwasa athi umuntu ngaqala ngoGobela wokuqala kwakusibanibani omunye azababale beze bebe bathathu uyabona manje ngiyanotice ukuthi kwenzakalani ngoGobela ikhona lento leyo ukuthi uthunywe kuGobela mhlambe obekufanele akuthwasisa kuqede mhlambe angakuqedi ngesizathu sokuthi mhlambe uvuka umona ngezinto zakhe ayibona kuwe akushiye nje ube uhafu noma angaqhubekeli phambili akukhiphe ngendlela ewuhafu ngesizathu sokuthi mayingenza konke uyabona ukuthi uzoba mkhulu undlule yena uyayibona lonto leyo bese ke idlozi mase kunjalo mawusuphumile bese libuya futhi sowuhlele ekhaya sowukhululekile sowuzitshela ukuthi hayi ngithwasile ngiqedile sengingalapha bese lithi hawu namanga sisahamba na uhambo lusasekude ngoba lento esiyifuna kuwe siyayifuna azidlali sayifuna yabona ngoba abanye omunye uGobela mhlambe uyakuthwasisa agcine ngokudlisa amagobongo kuphela angafinyelele ekutheneni ukuthi aqaqe ikhwama ke manje mhlambe beyivalekile yebo yayibona lonto leyo yikho ke lapho uzothola khona umuntu ethi ngaqala la ngadlulela lapha la qale khona isibuzo ukuthi wayangaqedi khona nami ngesibuzo ingoba kusuthi khona inkinga ekhona ahlangabezana nayo ngesikhathi ethwasa lapha unganesi uyazi ukuthi mkhulu ungafike uthwase endaweni yokuqala othunyele kuyo uthwase kahle bese uGobela yakho bese kuba khona into ayenzayo ebhedayo idlozi lakho laphuma likushiye lapho bese likushiye likulinde ngaphandle komuzi libuye futhi izokutshela ukuthi thina sisekho la sesingaphandle komuzi usifica khona selinyanyiswa ukuthi sekukhona intembi azama ukuyenza kuwe noma seyenze kuwe ufuna ukuthi eshintsha manje sami shintsha ke manje sibuye siye komunye umuntu yabo uzuzibuza ukuthi ngoba bomkhulu niyabona yini ningazenzeli lento kimi cha ezinye izinto zidinga omunye umuntu ukuthi ayiphakamise sidinga esinye isandla kuze siphakame yebo manje ke mkhulu ke akezgenelana ke manje ke uhambo lakho uchasela uzomkhulu lunengqinamba kanti futhi lugcine liphumelele kuhle lokho ngoba ngibonga nje likhehla laseSwazini futhi sengathi lingaqhubeka njalo libasize nabafika kulo lingabi nomona ngoba la ngisiza lingabheke lutho kimi ukushuthi nje la sebenzisa ubuntu ngoba mkhulu ngathi mangiphuma lapha la bengithwasa khona ekuqaleni kwangazathi bengiyoyifaka einkingeni ngathwala kanzima ngaze ngazibuza ukuthi ngoba ngibuya ekuthwasini kade ngiyovuma lento efunwa ila makhehla why ngoba sengiphumile sengathi manje sengithwele kakhulu umzima hayi kanti ngisakhala okuncane amakhehla asazongithumela phambili la kuzoqaqwa khona ngempela ke manje yebo so manje mkhulu ulokhu njana amanzi amnyama yebo ngicathi amanye ama-topic obuthe akesiwathini kakhulu amanzi amnyama kanye nomdliwa yebo khehla lami mkhulu mhlambe kusihlaziyela lapho njoba nje thina ushiye silenga kanje kuthiwani lapho kwenzakalani amanzi amnyama kahle ngoba ukhala ngokuthi nje nishiwa nilenga sebebaningi abantu abayizinyanga noma belaphi abashiya abantu belenga ngale ndaba yalamanzi amnyama ngoba amanzi amnyama abantu abaningi abazi ukuthi kusuke kukhulunywa ngani noma kusuke kukhulunywa ngento enjani kuze kuthiwa lento ingamanzi amnyama yayibona lonto leyo so amanzi amnyama mkhulu okokuqala nje asiwahlahlele ke manje angithi uyakwazi ukuhlahla usubuka ukudla ekhasini asihlahle ke manje sihlukanise ini manje okunesixha nakho ke amanzi amnyama umuthi kanjani na umuthi
ohlanganiswa izimpande maybe engathi mangazibhala lezo impande maybe ziyawenza u37 kuze kuphume umuthi okuthiwa amanzi amnyama. Bandekaka. Yebo. Kuze uhlanganise leyo mpande leyo maybe kumele uthole ukuze uhlanganise leyo muthi loyo okuthiwa amanzi amnyama. Maybe impande ezu37 or 39 fanele uyithole kuze kuhlangane leyo muthi okuthiwa amanzi amnyama. Unzima lo muthi. Uyayizwa leyo nto. Kuze kuhlangane ini lo muthi okuthiwa yini amanzi amnyama. Amanzi amnyama umuthi wokwelapha, umuthi futhi wokwenza okubi. Wenza kanjani ke okubi umuthi okuthiwa amanzi amnyama? Umuthi okuthiwa amanzi amnyama uyakwazi ukuphehla ubumnyama ngalomuthi. Mangabe usuphehla ngawo usuwenza okubi, awusahambi wodwa, usuyakhuliswa ke lapho. Ukhuliswa ngandlelani ke manje yokuthi ke manje sekumele kube khona manje into ezophila phakathi kwalamanzi, phakathi kwalento le, phakathi kwalomuthi walamanzi amnyama. Sekumele ungaphili wodwa, sekumele uphiwe amandla ke manje. Sekumele unikezwe into ezokwenza ukuthi lo muthi wenza izinto zenzeke. Okay. Usuphiwa amandla ke manje. Leyo nto leyo kwenziwa kanjani? Uphiwa kanjani ke amandla? Sekuyahanjwa ke manje ke kuyiwa manje emathuneni. Sekuyokhandwa lento okuthiwa umdliwa. Okay. Sekuyovuswa umuntu ongaziwa. Uyovuswa ngandlela thizeni bese hlanganiswa nalamanzi amnyama. Bese kuba into eyodwa. Isithwalo kahle kahle lento engamanzi amnyama kahle kahle isithwalo sasemandulo. Isithwalo somkhulu sakudala. Kahle kahle. Makuthiwa nje wawufuna ukuthwala kudala babekunikeza amanzi amnyama kahle kahle. Okay. Iwazi ukusebenzela. Iwazi ukusebenzela. Kwakuthwala ngaleyo ndlela kudala amanzi amnyama. Kodwa ehamba nalento ewumdliwa ovuswa kuphi manje emathuneni. Umdliwa uyini na? Umuntu ongaziwa. Ngoba uyadliwa lo muntu, udliwa kwabakubo. Ingakho kuthiwa yini umdliwa. Udliwa kwabakubo. Uyatshontshwa kahle kahle, uyahlwithwa kwabakubo. Yes, uyahlwithwa kwabakubo, uyadliwa. Mayisevusiwe lo muntu emathuneni bese ehlanganiswa nalomuthi okuthiwa yini amanzi amnyama. Bese kuba into eyodwa ke manje. Dala babewafaka okhambeni. Yikho kuthiwa khona umuntu ophehla amanzi amnyama ekhaya. Yayizwa lento leyo. Kuthiwa khona umuntu owenza njani? Ophehla amanzi amnyama. Amanzi amnyama aphehlelwa ayephehlelwa okhambeni kudala. Phela uma uphehla into usuke kushuthi lento uyayikhulumisa uyaphehla la. Uyabona? Uyayikhulumisa uyaphehla. Dala ayefaka okhambeni amanzi amnyama kanye nalomuntu lo osevusiwe osewumdliwa emathuneni ongaziwa. Mangabe sekwenziwe lokho bese kuyathathwa lokho kuyobikwa manje edlozini. Lo muntu lo okwenza uyakuthatha ukubika edlozini lakhe. Mayise kubika edlozini lakhe usetshela idlozi lakhe ukuthi bogogo nomkhulu nansi into manje sesizophila ngayo la ekhaya. Sengicela ukuthi lento niyamukele. Ngicela ukuthi lento nani nibe ngaphansi kwayo. Iyo lento manje ezosenzela umnotho la ekhaya. Iyo lento ezosenza ukuthi isimo siguquke la ekhaya, sishintshe. Khumbula ke ukuthi lo muntu wenze njani? Uhambile wovusa ini umdliwa wawuhlanganisa nani namanzi amnyama. Mayiseqedile ukwenza njalo usezoyithatha leyo nto leyo azoyibika manje la edlozini. Useyihlanganisa nani manje nedlozi. Ngesizathu sokuthi idlozi kumele lazi ukuthi la ekhaya sekukhona into ekanjani. Kuze naleli dlozi lizosebenzisana nani nakho lokho. Nayo lento leyo. Yayibona lento leyo. Usehlanganisa idlozi nalento. Ukuthi manje makusebenzisana. Okusho ukuthi idlozi selilandela ngemuva kunalento le. Selizwa ngalento le. Yilapho ke manje ke idlozi selizoyekela yonke into, selizovele liyekelele kulomdliwa ukuthi akube ilomdliwa nalamanzi amnyama ozokwenza izinto thina sesizolandela ngemuva. Umuntu ke ophethe leyo nto leyo ukusho ukuthi uyedwa umuntu ophumelelayo ekhaya. Uyedwa umuntu izinto ezimcacelayo. Uyedwa umuntu othi mangabe enza izinto icace kuye
kuba khona umcebo nje oba ngakuye laba abanye bayahlupheka laba abanye bayahlupheka isigqilaza ngapha manje isigqilaza ngapha hayi ukuthi isigqilaza ngapha ukusho ukuthi nje idlozi lonke selingapha kuye selihleli ngakuye manje sekuphila yena kahle uye nje umuntu ocebayo manje uyonothile manje laba abanye abasatholi lutho laba abanye sebeyafana nabantu abaphahlayo nje kungezwakali noma bephahlile noma benza umsebenzi sekuyafana nokuthi leyo msebenzi leyo sekuyimisebenzi endize emoyeni engasafinyeleli esidalweni ngoba kwayisona leso sidalwa leso asisabizeki phela manje ngoba naso sesifakwe ngaphansi kwale ngubo yamanzi amnyama sesilawulwa ilomdliwa kahle nje sebenzisa kufanele benze iphathi nje sekufanele nje laba sebefana nabantu abazenzela iphathi nje laba yebo ijulile lenkulumo le bese kuba khona ke lo mdliwa lo abantu abaningi mhlambe abawulanda ngapha emazweni angaphandle fanele sikukhumbule lokhu ukuthi mkhulu umdliwa noma abantu fanele bakwazi ukuthi umdliwa uhlukahlukene angithi lo engiqale ngawo ulilo engichazayo lo tholakala osedlozini utholakala edlozini utholakala emsamo lo ngiqala ngawo lo engusho uhamba namanzi amnyama osuku uphethwe umuntu ophehla amanzi amnyama lo wokuqala lo wesibili yilo ozowuthola mhlambe usuthola kulamazwe angaphandle komhlaba yalingana koMozambique izinto kanjalo yabo loyo usuku owesibili yilo mhlambe ozofakwa ukuthiwa awuhluphe egcekeni awuhluphe ekhaya eJardini yabo awuhluphe nje ekhaya eJardini awuhluphe egcekeni nje ube khona kube ufawubani ilunga lomndeni uzodependa ukuthi uzodependa ke manje ukuthi ufakwa umthakathi noma ufakwa umuntu onomona ngalomndeni lo noma ufuna ukunibona nje nibhubha lemndeni kungalungile utho ngalomndeni loyo ke uhlupha la ekhaya ke loyo uhlupha la ekhaya uyamosha uyabulala nemfuyo uyayibona lezo zinto awenzi izinto ezinhle loyo uyayibona into le uyaphebeza okuhle okufanele kube khona la ekhaya kweminye imizi lo mdliwa loyo kanjalo makhamba isikhathi leyo mizi leyo ugcina abantu bakhona bengasahlali khona kusale nje kuthiwa kwakuhlala abantu bakasibanibani kulowo muzi loya sebehambe bonke ngenxa ukuthi nabo kade belokhu bezama ukuxosha lento le ephila la ekhaya ayixosheki lento sizofika lapho ukuthi kuze lapho umdliwa fanele kube sesigabeni esinjani mawenyanga ezokwazi lapho umdliwa yebo lo mdliwa wesibili lokho ngikhuluma ngawo njengamanje angithi lo abavele bawufaka ekhaya ukuthi nje kube yinto ehluphayo nje ekhaya kwesinye isikhathi izingane ezincane ezikhula kulelo khaya ziyakwazi ukubona lo mdliwa uyakwazi ukuzibonakalisa kulo mdliwa ube yinto ebonakala ezinganeni uhlupha kakhulu futhi la igoli lo mdliwa loyo lo ohluphe emaJardini ofakwa nje emabaleni uhlupha kakhulu la igoli uthandwa kakhulu yilabantu abala emagoli lawo uthola ukuthi kukhona abantu ababanga indlu noma ababanga umusi yayibona lento le bese kuba khona uthi lo ngifuna ukumlaya ngoba wala nomuzi kababa indlu kababa ngithi uyazi ukuthi izindlu la igoli ziyabanga because of zifaka imali mangabe ubona omunye ehlela ngezantsi athi ayawuthi ngiyeke le ndlu lo ngifuna ukumkhombisa kahle uyahamba uyolanda lo mdliwa loyo uzofakwa kulelo khaya lo muzi loyo ufakwa ngayiphi inhloso ngale nhloso yokuthi wenzela ukuthi kungahlali umuntu kulelo khaya nabaqashi bengahlali abaqashi beqashe 3 months after 3 months bayaphuma bahamba wahlala khona wena nje ufika umqashi kuzoba khona izinto ezizokuhlupha usumuntu ongasalali manje usumuntu osuhanjwa izinto ebusuku usumuntu osulalwa yinto mawufike nomfazi niyahlukana nomfazi mawufike nendoda uyahlukana nendoda yabo mangabe kade usebenza usuba nenkinga emsebenzini manje sengathi nabelungu sebefuna ukukumisa emsebenzini mawufika uphila usumuntu ogulayo manje ngathi manje sekukhona izinto ezikuhluphayo since ufike kuleli jaridi leli yabo lo mdliwa ukhipha labo bantu ukuthi bengahlali kulelo jaridi kahle basobele usuwile uliziphi zabo ngani sekuliwa manje izimpi zabo ngathi yabona yebo yebo lonto lo so wena umqashi ayikho into
ozoyenza makukhona lo mdliwo onjalo kulawo majarita kanjalo. Ayikho into ozoyenza futhi ukuthi mhlawumbe uzolwa nawo. Into ezokusiza nje ukuthi uphume uhambe. Kahle. Yeah, uphume uhambe uthole indawo yokuhlala. Yayibona into le. Uma usuphumile bese uthola umuntu ozokuhlambulula ngaphandle akugeze ngoba vele phela usukwembatha ngensila yawo. Yeah. Lo mdliwa loyo umdliwa ohlupha emajardini, umdliwa obulala umusi kahle. Okay. Yes. So manje impawu ziba khona mina mangibheka mhlambe ngoba usho ukuthi njengomqashi mina ayikho into engizobe ngiyazi la ukuthi kwenzakalani. Yes. Kodwa impawu nyana nje mhlambe ukubona ukuthi izo ke impawu zomdliwa lezi zikhona. Angeke wena ngeke uzuwazi ukuthi umdliwa lo. Ngoba umqasha ngithi. Angazi lutho ukwenzakalana. Awazi lutho ukwenzakalana ngithi. Kodwa wena uzothi mawuqasha kulelo jaridi zizoba khona izimpawu zokuthi hayi since ngafika kuleli jaridi leli izinto zami manje zabheda nje. Angilali kahle nasebusuku. Every time kune certain time yakhona kulelo jaridi yakhona kulelo jaridi lelo kunesikhathi sakhona njalo mhlawumbe mazithi 6 mhlawumbe into yakhona iyaqala iyagijima phezulu kwezindlu noma iyaqala iyazibonakalisa every day. Yeah. So wena mawumqashi mawufike kulelo jaridi kanjalo uzobona ngokuthi nawe izinto zakho zingahambi kahle. Usumuntu ongasalali kahle ebusuku, usumuntu osuneyinkinga, usunokugula ongakutholi kahle. Kodwa mawuthi uyaphuma uyokubheka kudida dokotela kudida ngisho nabantu okufanele bakwelaphe yibona into leyo. Kodwa mawuthola umuntu ohlolayo uzokutshela ukuthi yendoda kuzinto zakho ilunga phuma kuleli jaridi ohlala kulo. Lingcolile leli jaridi ohlala kulo. And futhi lento ekulela jaridi ohlala kulo angeke ulwe nayo. Into ezokusiza nje ukuthi wena wenze njani uphume kulelo jaridi. Bese kuba khona ke lo okhandwa bese kuthiwa awuhlale phezulu komuntu. Yeah, ukhandwe bese uhlaliswa kuwe sasilwane. Okay. Yeah. Loyo inkinga ke mfoka baba ke loyo. Uyinkinga kakhulu ke loyo. Angithi siubalile khona lo oqala lo othi mangabe uhlanganiswa namanzi amnyama ngithi. Yeah. Ilo okuthwala lo should lo muntu usuke ethwala ngedlozi kodwa elihamba usuke ethwala ngedlozi esebenzisa amanzi amnyama kodwa kukhona nomdliwa phakathi. Yeah. Nalo wesithu engiqeda ukukhuluma ngawo lo ohlupha nje ekhaya nje egcekeni. Yeah. Lo wesithathu ilo abakubelethisa wona. Okay. Lo abakubelethisa wona uzothola ukuthi lo wesithathu dangerous kakhulu ke lo wesithathu mabezokubelethisa wona ngoba uyezwa uyalalela. Okay. Uyakwazi ukuzwa ukuthi hayi kunamathuba amahlazayo empilweni yakho. Bese uyablocker. Umuntu wesifazane abakamkhonyana makuthiwa bazolobola noma umkhonyana kufanele alobole noma umkhonyana ubeka imali yokulobola. Hayi iyachitheka leyo mali igcina idleka. Bagcine bejika futhi abakamkhonyana. Usuzwile. Futhi mangabe sebekufake leyo mdliwo kanjalo noma ngabe kuthiwa ubuphila nabantu abakhulu abasemazingeni amakhulu obokuyibona bezokufaka izinto zokuthi nawe uphile kahle. Labo bantu labo bayahlehla empilweni yakho udala isichithe esisibi kabi. Yeah ne. Uyayizwa lento leyo. Udala isichithe esisibi kabi kuyahlehla into enhle ngawe iyabaleka. Uphila ngokuphatanisa ke masumbethwe leyo mdliwo kanjalo. Uthenga lokho kade kuphela izolo. Uthi kade uthenga lokho kade kuphela izolo uthenga okunye namhlanje. Uphinde futhi uthenge lokho kade kuphela izolo uyaphesha nje uyaphatanisa. Uthi kuphela lokho uthenge lokho. Uthi kuphela lokho uthenge lokho. Yabo uyaphatanisa ihlala imali kuwe. Phila kanzima nje uphila kalula. Yebo. So nje ayikho into enhle ubangelana isidina ubangelana isicwacwa ke loyo. Lo mdliwa lo kanjalo. Ubangelana isidina ubangelana isicwacwa akukho kuhle okuzayo kuwe. Singakhuluma mfethu sithembisane mina nawe ngithi ayikhona ipromotion maybe ozoyithola makuphela lenyanga. Kodwa mawumbethwe lo mdliwa loyo ngeke iziphele inyanga icall izongena kwetendota lento besikhuluma ngayo ngicabanga ukuthi sibe senze ngenye indlela manje sengimtholile omunye umuntu yazi ozongena la isikhaleni sakho. Uzibuza ukuthi kanjani ngoba izinto ziyeza izinto ezinhle kodwa bese ijika endleleni kanjani. Lo mdliwa lo uhlakaniphile uyezwa uyabona uyakwazi ukubona into enhle kuweza ku usheshe uyikhahle lingakafiki leyo nto leyo. Yebo. Manje mkhulu uyakwazi ukudila nazo zonke lezi zinto lemdliwa le ngokuhlukahlukana kwayo kuyilapha. Umdliwa ke mkhulu ke kahle ngingasho ukuthi uyisiphiwo ukulapha.
futhi mawuyinyanga ekwazi ukulapha umdliwa usuke ukhandiwe nawe ukhandela ukuthi ukwazi ukubhekana nomdliwa ukwazi ukulapha akusi noma ubani olapha umdliwa yayizwa leyo nto le akusi noma ubani olapha umdliwa umdliwa kuze ukwazi ukulapha kumele ukhandwe nawe wena nyanga ube sesimeni sokuthi ukwazi ukulapha umdliwa yabona ngoba mawuyinyanga njengakhandwanga ukuthi ikwazi ukubhekana nomdliwa uzokujikela umdliwa uzokudoma ungathi uyafika kulelo khaya linomdliwa ufike ukucashela ungawuboni yayibona lento le ukucashela ungawuboni ugcina usuwenza ezinye izinto ukudukele nje uyinyanga uzwe abantu bekhala ngokuthi yebo abantu bayakhuluma ngomdliwa kodwa manje inkinga ukwelapha yini bengakwazi ukulapha ingoba sebebaningi abantu abathatha ama chance bethi bayakwazi ukulapha umdliwa kanti umdliwa ulashwa noma ubani umdliwa ulashwa umuntu okulungele ukuthi awulapha umdliwa futhi mangabe uyiphiwe lento yokulapha umdliwa kuba khona izinto ezenziwayo kuwe emzimbeni zokuthi ukwazi ukulapha umdliwa ukwazi ukubhekana nawo ukuthi mawufika kulelo jaridi lelo ungakucasheli ungakunyamalaleli phela umdliwa uyakwazi ukuthi uyinyanga nje mawufika kulelo jaridi ukudome nje ukulahlekele ukudide nje wena uyinyanga mawuyinyanga nje engaqinile kahle engekho esimeni sokuthi ukwazi ukubhekana nomdliwa yo hayi angithi khumbula mkhulu kuvuswa makuthiwa khona into okuthiwa umdliwa kuvuswa umuntu ongasekho uyakhandwa lo muntu kube into ephilayo yes so leyo nto le isuke iphila lento osuke uzobhekana nayo kusuke kungafani nento mawuzolapha into kanjalo usuke ungafani njengomuntu ongathi uzolapha isinyama uzokhipha isichitho usuke uzobhekana nento ephilayo naye yazi ukuthi uzokwenzani enamandla futhi naye efungayo ukuthi ngisoke sibone ngengiphume la lapho kudepend ukuthi ungakanani ke ngomuntu wakho kuze nami ke ngibe sesimeni sokuthi ngikwazi ukulapha lo mdliwa lo ile nyanga le ngikhuluma ngayo le yaseSwazini angithi uzokhumbula ngithi umdliwa isikhathi esiningi uqhamuka kuphi kulamazwe angaphandle yebo usho njalo impela nami ngathi mangabe eseqedile ukungisiza ngezinto angisiza ngazo lo baba laphinde labuya leli khehla lathi awubuyele kulo baba uzokunikeza 1 2 3 yabo ngathi mangifika kuye wathi kade ngagcina buthelezi enekudala ngikulindile amakhehla akho lafikile lathi kufanele sikwenzele 1 2 3 ngathi mina hayi ngiphuphe ngihlinza inkomo emnyama ngingedwa ngihleli namakhehla kodwa kungekho ngilekelelayo ngathi angazi ukuthi leyo nto le ichaza ukuthini kodwa ngase ngithunywa la emva kwalelo phupho uthi ngize la kuwe wathi lo baba lo hayi sekumele manje uphathe induku zokulwa nomdliwa ke manje yebo kodwa kuzuyiphatha ngeke ngikunikeze nje zona ngithi before ngikunikeze zona khona la kumele undlule khona kunezigaba ezithile okumele undlule khona kuzo uzokwazi ukulapha lo mdliwa shuthi lokho kwangithatha 7 days ukuthi angibeke kuleso sigaba sokuthi ngikwazi ukulapha lo mdliwa loyo kanjalo yes wagcina ukwazi kanjalo ungagcina ngikwazi kanjalo hayi kushuthi ke uzuyinkosi kakusadinga nakubuza ngiyawulapha mkhulu umdliwa mina kakhulu angifuni ukuqamba amanga umdliwa ngiyawulapha kakhulu futhi into engiyifisayo mangabe nihlushwa umdliwa ngiyafisa ukuthi kunginikeze ithuba lokuhlola kuqala before ngiwulaphe lo mdliwa loyo angithi uyizigaba ezingaki ezu3 so kumele ngithole ukuthi imuphi okuhluphayo wena empilo yakho kuze ngizokwazi ukuthatha izimpande eziqondane nalowo mdliwa loyo into ebulala abantu la emhlabeni yazi yini mkhulu yebo nezinyanga ziyeke nje ukubhala imithi bese ziyaposta lapha ku social media na ku Facebook ukhona izinyanga ezikwazi ukubhala imithi ziposte lapha ku social media ziubhale njengoba unjalo umuthi ne mangufunda ngiubona ukuthi yiwo lo muthi olapha lento le azabhale nanokuthi usebenza kanjani lo muthi loyo bese bazoba khona vele abazoyithatha leyo mithi leyo bayibhale phansi bese bethi bayalapha njengokuthi umuntu aplake umuthi womdliwa ukuthi ulashwa kanjani ku Facebook aplake nanokuthi ukhishwa kanjani
vele uzoba khona umuntu ozofuna ukuthatha amashansi awuthathe leyo muthi leyo awubhale phansi bese efunda phansi ukuthi kwenziwa kanjani bese ezohamba ethi nawe uyawulapha leyo mdliwa seqola abantu seqola abantu ke manje yena acabanga kulapha lento akekho esimeni sokuthi angawulapha ngeke azahlole phela bakusena nyanga futhi futhi akakhandiwe futhi ukuthi akwazi ukulapha lo mdliwa ingakho bengasizeki abantu ngoba balashwa abantu abangekho esimeni sokuthi bengawulapha lo mdliwa futhi balashwa abantu abawuphathayo umuthi kodwa banganaso isiphiwo sokwelapha yebo manje ake singenela kuvutha mkhulu uvutha kuthini uPaul komkhulu ngovutha uvutha uvutha mfethu uhluke kabili kunovutha okushaya emzimbeni bayakwazi abantu ukukushaya ngovutha nje ukuthi uzizwe wena emzimbeni kunento engazathi iyakushisa samlilo uyasha yabona bese kuba khona lo vutha nje okuzovele kuvuthe nje endlini ekhaya kuvutha osofa kuvutha umbhede kuvutha impahla zakho kungekho shisile uvutha yazi mkhulu into uyabona mangabe uyinyanga uhlakaniphile noma inyanga ezizozwa njengoba sila zizoza ukuthi lo muntu unalo ulwazi lobunyanga futhi unalo ulwazi lalento ayikhulumayo mhlawumbe nawe uke wezwa kuthiwa khona umuthi okuthiwa yini uvutha ngiyawazi uyayizwa lento leyo ngingakuthuma ngithamba uye Samuel uyongithengela umuthi okuthiwa yini uvutha ukhona umuthi okuthiwa yini uvutha ngiyawazi bese uyagilwa emkhubu ukuthi ukwazi ukuyoshisa lapha emzini umuntu kungekho umuntu ozokhokhela umlilo nje usuku usungasahambi wodwa ke mase unjalo usuku usuhamba nesilwane okuyisona ke sithema ngabe sikhandwa lesi silwane sanikezwa lo vutha satshelwa wena ukuthi la ekhaya nje wena into ozoyenza uzobhubhisa nje ngomlilo uyashisa nje phakathi uyashisa nje yabo uvutha ukhona umuntu okuthiwa uvutha kodwa angeke phela uze ukuthi uzosebenza uwodwa ukuthi uzungashisa umuzi womuntu ngovuthwa nje uwodwa ukuthi usuyathakwa manje usuyakhulisa usuyaqiniswa manje usubeka kulesi sigaba sokuthi ukwazi ukwenza lento efunwa yini inyanga usuku usihamba nesilwane ke mawusunjalo lesilwane sothi uyasebenza yiso ke esesizosebenzisa lo vutha ke manje ukuthi kushe kulomuzi lona ke manje kushe nje kungashisanga umuntu uyayibona into leyo yebo bese kuba yilona ke ozokushisa nje osemzimbeni thothi uyasha yazi kunabantu abanovutho thothi umuntu ashe engathi ushisa umlilo abe nebala lomlilo nje asho umuntu umlilo wakho uhamba ngaphakathi lo muntu lo mayilashwa mina lashwe ngendlela yokuthi siyalahlwa leso silwane leso mina lahlwe leso silwane leso silahlwe sihleli ngaphakathi kuye suke sikuye nje sibelethe kuye suke sihleli naye nje siphila kuye kumele alashwe leso silwane leso esihamba novutha bese yaqiniswa ukuthi ngesikhathi sikhishwa singatholi intuba yokungena yes kambe mkhulu ngisho selapho nje vete usuyibalile vele ezinye zazo indlela osebenza ngazo mongengezela mhlambe futhi kwezinye osebenza ngazo nje obusubalile ukuthi yini uvutha ayivutha lesiqale ngawo amanzi amnyama nomdliwa yebo umdliwa usuqhamse kakhulu ukuthi uyasebenza ngawo novutha mhlambe umkhulu uyasebenza ngawo kodwa ke akongezele izonke izifo umkhulu adila ngazo empilweni yomuntu ngoba sesenzela ukuthi ngobuhlelo sesisoligoqa umbukeli kodwa abe nehluku ukuthi umkhulu iziphi izifo akazenzayo oqonde nalezo zifo uzobe sekwazi ukuthi akwazi ukuthi akuthinte akwazi ukuqondana naleso sifo leso mina ngiwumuntu ophiwe kakhulu la ekuthenini ukuthi mkhulu ngikwazi ukujula ngisebenza kakhulu ngento engabantu abangasekho okusho ukuthi nje wena mawunenkinga ngokuthi mhlambe uhlushwa idlozi noma ufisa ukuthola ukuthi idlozi lakho lifunani ngawe usuhambe wahamba kodwa uyezwa kuthiwa wena unesiphiwo sabantu abadala kodwa awazi ukuthi uqalephi wenzeni mina ngiyakwazi ukuthi ngikubeke ekuthenini ukuthi uzazi ukuthi isiphiwo sakho silele kuphi noma kufanele wenze njani noma isiphiwo sakho sifunani uyayizwa leyo nto leyo
ngiyakwazi futhi ukuthi mangabe mhlambe umuntu ofuna ukumiselwa nje impande zokuthi kuqaqeke imimoya yakho icace nakuwe ukuthi imoya kanjani izicacise nako ngiyakwazi ukumisela lezo impande enjalo yep ngiyakwazi ukumisela lezo impande enjalo bese kuba khona lento engiyishaya kakhulu ke yabona ibhandi ayicengele shaya ke ngiyalazi ibhandi mkhulu yeah mangizokulapha ibhandi mina kuba imfihlo yami nawe uma ufika emakhosini fanele ngikubuze ukuthi libuye kwesingaki kuwe ibhandi once labuya okwesithathu noma okwesithu kuwe suke selibika ukuthi igazi lakho lingcolile okay shuthi usumuntu okufanele adla amaphilisi esifo segazi clinicals esifo segazi yes before ngizokulapha ibhandi ngalithola ukuthi nali ibhandi ushawa yilo kumele ngiqale ngithi awujike nangapha nangasemthola impilo uyochecka lokho kwami nawe sofika esigodlela ngithi uze ukuthi bathini odokotela yayizwa lento le okay ngoba kungenzeka ukuthi ngizothi ngikufaka imithi ebhandini elingadingi umuntu elidinga ukuthi nje wena udle treatment lokho vele singakubalekeli nje kuyiqiniso lokho bese kuba khona ibhandi elithi ushaywe ngomeqo wali ibhandi bakubekele wasuba nebhandi ngiyakwazi ukulibona thola leli bhandi leli elokuganga elithunyelwe nje yep yes bese lalapheka ke lapho into kanje eyibona lonto le alright ngoba into ebalekile mawuzolilapha ibhandi akufuneki ukuthi uvele uthi ngoba nakho nomuthi webhandi bese uthatha umuthi webhandi ufake kumuntu thola kuqala ukuthi lo muntu nobe ephethwe ibhandi likanjani leli umsuka walo kunezifo ezithi mayivele ebantwini isuke zingabiki ukuthi mhlawumbe uthakathiwe lo muntu isuke ibika ukuthi mhlawumbe lo muntu lona usesimeni sokuthi ngabe mhlawumbe udla ama treatment ngabe ubhekana nodokotela bazomthola umthakathi odokotela yiba bazomlapha kuleso simo leso kunesifo esithi mazivela kuwe sidinge ini umuntu wesintu bese kuba i-stroke ne-stroke naso siyashaya kwaButhelezi kodwa masizoshaya i-stroke la kwaButhelezi kumele sibheke ukuthi lesi stroke sinesikhathi esingakanani sikhona kuwe ngoba esinye stroke mangabe sinesikhathi esiningi sesinesikhathi sikuwe kuba nzima ukuthi silapheke okay asiphumi kalula ngoba umuntu mayizoshawa i-stroke imkhulu ukhumbula ukuthi kugoqeka ini lapho imsipha goqeka imsipha yeah imsipha egoqekayo so imsipha mayisigoqeka isikhathi esiningi isikhathi eside iyajwayela ukuthi yona shuthi siphila into kanje bese kuba nzima ukuthi lo muntu loyo mawumfaka induku noma umelapha bese kuba nzima ukuthi alapheke ngesimo sokuthi stroke sakhe sithe masimshaya wase wahlala isikhathi eside naso lesi stroke ingakho singasalapheki kalula kanti lo uzoshawa i-stroke nje bese nimphuthumise enyangeni ngokukhulu kushesha kungakapheli nanesikhathi esitheni uyalapheka lo muntu kanjalo yeah yes naso ke stroke sihlukene ukhona lesi sokuthi nje vele semvelo bese kuba khona lesi nje esihamba nesilwane esikushanje udlikize goqane esesilwane ke leso ke nje soka yebo kambe ekuhloleni umkhulu uyahlola kakhulu uhlola nasefonini na live cha efonini angihlola efonini khehla lami angaze nje ngahlola efonini futhi angifisi nokukwazi ukuhlola efonini okay umuntu mayifuna ukuzohlola kimi kushuthi nje yena usenza uhlelo lokuthi afinyelele kimi esigodleni azohlola yeah yahlola kakhulu umkhulu kodwa efonini cha ngihloli futhi angimpost nemithi imithi angiyipost mina ngifuna ukuthi mina mangikunikeza umuthi ngiwushisele impepho ngubike okay yes ngizwe labantu okuyibona abanikazi balomuthi phela umuthi akusiwo wa nabanikazi yabo fanele mangukhipha undlule kulabo bantu labo yep
uthathe nawe ukishisela impepho yabona futhi akunankinga nabaposayo mabezoposa le elula nje njengezimbiza nani khona imito ongafanele uyiposa hayi edinga ukuthi nje umuntu ayithathelena ngesandla sakhe aqoshe phansi yebo izintomba kamkhulu konje kuphi okusho ukuthi nje mkhulu kahle isigodlo sakho njengamanje ngila eGoli ngisethembisa ngiyafisa futhi nanokuthi ngibashiye la ngishiye inamba zami yebo hayi inamba uzishiya impela ngisethembisa la ngikhona okay la ngizinze khona kusekhaya eMondlo khona eMondlo yebo okay mkhulu futhi nje la sila ngokuthi siyasebenza siyafuneka nangapha emadolobheni yebo so vele ke sisifika mkhulu ekutheni vele ke umuntu odinga ukulandela inkundla zokuxhumana cellphone number ukuthola kanjani la ko social media nkosi yami ko Facebook bengangibheki khona abantu shuthi nje mabengidinga bengangithinta nje inambeni yami ngiyafoneleka iya WhatsAppeka futhi nayo leyo number leyo okay yebo ungayibiza mkhulu inamba yami engitholakala kuyo insuku zonke noma ungifuna ku WhatsApp 07111 55810 07111 55810 uMakhosi uthandwa inkosi lo uthanda inkosi ingane yakho Buthelezi yeah insuku zokusebenza mkhulu insuku zokusebenza ngoba mina umlungu ngimsebenzi mina ngisebenza abantu okay umlungu ngimsebenzi insuku zokusebenza uwaya Monday to Monday uyafona ekseni emkhulu umi kanjani hayi woza ndoda or hayi ngisase busy ngicela ukuthi ufike kusasa sekulate izinto kanjalo futhi nje wena wafonela mina la okwazi khona ukungithola ukuthi sisebenza kanjani thokoza yebo ayisabonga kakhulu mkhulu ukufika la studio ulethe novuvu lakho kubabukeli beEcho Point TV uNkulunkulu akubusisa kakhulu umsebenzi wakho siyabonga khehla lami kakhulu sibonge kakhulu thokoza mkhulu babukeli beEcho Point TV namhlanje ke besihlelike nomkhulu uButhelezi nizwile ke uhlaba wahlikiza umkhulu oshiyela ukudla kwempilo wasifundisa wasiqwashisa futhi wasekuveza nomsebenzi wakhe akasebenza ngawo wena ke ngwaqhubeka nje umbukela ubhale umfonele umbhalena ku WhatsApp umlandele makukhona imibuzo nami engisalekiyo uyakwazi ukuthi umkhulu akwazi ukuthi akuphendule kulo mbuzo leyo ngoba mina ngeke ngize ngiqede konke wena kodwa lesikhathi ukuthi ukwazi ukuthi uyibuzele isimo oqondeni naso la ufuna khona usizo mina ke ngixoxa mfowethu singaphuma ke ngicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe nokucomment nokulike necompany enkulu yethu iShandu esinayo isecurity system eniyaziyo abanye sebeyibonile abanye abakayiboni kodwa thithi omunye nomunye athinta omunye nomunye athinta omunye bethintane ukuze nikwazi ukuthi niyazi nonke isecurity system lapho sinifakela khona ama-camera sinifakele nama-gate i-protection nje emnandi kakhulu kodwa nje wena WhatsApp ku-0711 663252 mina ke sengiyaphuma ngoxolana mfamba ke usho uMantindane siqhamu sotidla uMandla bakanogwathoza igcololo umuntu ethi uyadakho dakelo cato asibonane ngenye i-episode ke elandelayo.